Sanibonani, ngaze ngatrenda-ke ebusuku. Ngitrenda ngento ebenithi ngizama ukulungisa, kanti mhlawumbe sengigxoba amakhona abantu abaningi abathanda ukuthandeni. Bafethu, uthandeni weganga, uthandeni awuhluphi umsebenzi. Njengoba elapha kwi-Mother of All, uthandeni ukhokhela imali yakhe, njengoba ezelapha kwi-Mother of All. Umthandeni unikezwe isikhathi sokuthi aperforme kwi-Mother of All ngoba ubengekho ku-top 30 abantu ebebevota abakwi-competition, ube-guest. Onke ama-guest ebeperforma phambili ngaphambi kokuthi kuqala abantu abakwi-competition. Uthandeni ebenikiwe isikhathi prior ukuthi uzoperforma ngo-7 ukuze 7:15 uzoqala abanye abaculi. 7 ebenikezwe ukuthi uzoperforma ngawo. Ewazi kahle lokho 7 lokho. Akasigcini isikhathi umthandeni. Efonelwe umthandeni belokhu bethi baseduze kuze kusho 9 2:09 umthandeni bengafiki. Yaze yaqala i-top 30 okuwabantu abakwi-competition. Kukhulunyiwe ukuthi akekho umculo ozophazamisa i-competition. Manje kwaqala unumber 30 uzoqala ngamavoti akhe kushiwo ukuthi mangaka, kulandela u29, kulandela u28, kulandela u27, kuyoze kufike kunumber 1. Afike kumthandeni ngo-9:30. Thunyelwa ithimba le-Mother of All liyokhuluma naye ukuthi ngeke sakwazi ukuthi aperforme ngoba isize yaqala i-competition. Akekho umculi ozongena phakathi kwe-competition ngoba uzanyiwe yena wangatholakala bengasabambe ingcingo. Ayekho into esoyenza njenge-Mother of All. Benze ngathi bayezwa benomasondo, badumisa imoto baba abantu abahambayo. Iphele leyo ndaba leyo uqhubeka ukuperform. Emva kwalokho anelabona ukuthi bayahamba laba ajikele ngale kwe-stage nabangani bakhe no DJ wakhe. Bafika baxosha u-DJ olapha e-stage, bafaka ingoma yawo bangene ngenkani ushaya usiburuke wabo. Ngenkani kuphi khona? Kuphi? Ngoba nethe bevalelisa nje, ebevalisa ngoba kuvalwe umsindo lapha obengakaperform. Ubesashaya usiburuke nje, bengakaperform lutho. Ngoba sekuthiwa mina ngimphuca uMike esevalelisa. Bevalelisa ini? Ebefaka oba e-stage. Yindaba engawuhlonipha umcimbi, umthandeni. Kuyadlalwa lapha zonke lezi imali ekhishwe lapha umdlalo kuyena. Kuyoze kube nini enabukeliswa umthandeni ebheda, nimvume ebheda. Umthandeni angimzondi mina. Married Nation angiwazondi mina. Umthandeni ukhulele kimi, ufikele kimi kwesimanzonzo umthandeni ecula ingoma yakhe ethi ungangibaleke lodakeni uthi angishele kanjani mina engamfaka okhozini umthandeni ezezwakala okhozini uzimiphi lo. Ngimzondelani wangidlelani ngoba ngishe ngithuka mina ezibongweni zakhe enzani angaze ngamzonda umthandeni mina. Ngisho ngihlangana naye ngiyamhaga angaze ngamzonda mina umthandeni. Kodwa umuntu mina mengibhedela ungibhedela nje. Anginabukela lutho nje. Umcimbi buhamba kahle bonke abantu baperforma ngezikhathi zabo yonke into. Uzoqhamuka yena uzozenza indlondlo. Kuphi khona? Uzozenza kuphi? Indlondlo. Kuyoze kube nini? Egibela phezulu kwamakhanda abantu umthandeni enconyo thiwa inkunzi. Awuthi namanje thiwa inkunzi ukudlila umcimbi kutrenda yena. Trenda ngani? Ngiyavuma ke mhlawumbe ngonile ukuthi Fuseko ukuthi benginyanyile. Ngiyaxolisa ngokumthuka kodwa benginyanyi angifuni mina umfana ngigibele ekhanda. Sidalo sami nje mina. Umfana nje angigibele ekhanda ke nje mina. Kakhulukazi ke okhuliswe yimi umthandeni uyilento ayiyona uphuma kulesi sami isandla lesi. Angifuni mina abantu bangesi. Angifuni. Yonke lamkhashasha yenza lapha ukusa ukuthi ngaxosha uDJ simqashila afako wakhe amsuse lapha afako wakhe ngobani? Kukuphi lapha kwamanqele lapha? Ngoba nakho nimvuma nithi uyinkunzi. Hey, umfana ngoba uyinkunzi kubo. Hayi emsebenzini, this is business, siyasebenza. Angimzondi umthandeni, anginandaba futhi nabangangithuka like i-competition guys. Ubani umculi okufanele angene phakathi kwabantu abacompete? Uyabeya bonke laba bantu esebeperformile bayahlanya emakhanda. Uyena yedwa nje ophilayo. Really guys? Ngoba nakho hayi leli mama leli ke liyabheda vele uzimdolo njena nje ngabe ngcono bayambulali NIU. Umuntu kaNkuluNkulu akusiwo umuntu. Umuntu kaNkuluNkulu akusiwo umuntu. Angifuni siyasebenza thina sinesonto singalali thina.
sebenza lo wamcimbi njengoba niubona uhleleke kanje ya suzokwaniwa umfana oyedwa onke lawa madoda lapha estage athula umfana eseyisa hayi ningazodlala ningazodlala ngeke sidelwe lo mfana esimqashile samkhokhela imali yethu asidelele ngeke kuze kwenzeke kanjalo ubebheda umthandeni ngalento ebeyenza ukuthi angene ngenkani phakathi kwecompetition ebebheda akahloniphi abanye abaculi akahloniphi ibhizinisi akulona njengoba silazoza umthuthukisa lo wamculo makusakhona abantu abazokwazi ukwenza umathanda bona ngoba nakho baze insizwe nabancoma ukuthi baze insizwe hayi guys ngiyaxolisa mina manginonile mina I'm sorry mina manginonile mina ngiyaxolisa kodwa mina into mangiyibona ukuthi iyabheda kimi isuke ibheda nje anginandaba noma uyinsizwe engakanani awubheda nje yabheda umthandeni uyabheda mkhuzeni nina abangani bakhe ahloniphe umsebenzi lo ya azizile ukuzodlala lapha thina sawufela thina lo msebenzi thina sawuthukelwa lo msebenzi lo thina sibuya kude thina noMaskandi abafana bafika izolo hayibo kahleni nina ngixolisa manginonile